Ngicela ungitshele igame yafana khona kanjani? Ngibone yonke into mfethu ihamba kahle esigodini as usual, so ngihlezi ngisho ngithi mina uma ula esigodini ngicabanga sekufanele sithole izibuko zamehlo because ezinye izinto ezenzeka lana iPlayStation awuboni mfethu, awuboni igoli lakho awuboni lightning, understand. Yeah, but ke so far so good mfethu, all is well mfethu, unyaka omnandi lona. Ya unyaka wethu singamabhakane, ngihlezi ngisho ngithi impela lonyaka si Pirates siyadinga ibhonsa zamabutchery abanenyama mfethu besponsorisha inyama yaphela mfethu, nama Brian Stand o Max Steel abasize ngeinsimbi mfethu, sesibathi insimbi ziyaphela baba, amalahla yaphela, ometshiso, amagunlight kuyaguga because sibhizi kakhulu siyithime eBrayayo. As you can see namhlanje into engishoyo sishaye i-team mfethu yase Eastern Cape. Ya kodwa amapheni avela Geji Province. Amapheni aGeji Province mfethu. Ipheni isuke Eastern Cape yapi kanti? Ayanga nokuya Eastern Cape ipheni mfethu, ivele nje yafuna la ibhayi bamba khona iWi-Fi. Yavela ithi gqayi naturena phakathi kwaPapa wawo. Upapa wa for sure ku-ICU manje. Ya lo mkoko uzoyeka uPapa. Ya uzoyeka uPapa. Mfethu kumnandi ezweni elethu lelizwe mfethu, elethu lelizwe. Ngicela ungitshele Mr Beekeeper, we saw Orlando Pirates mayisaqala igame. The game looked a bit slow. Mawubhekile, what was the cause of that? No, lapha yana mfethu si team njenge Pirates ukudlala nama Amisha ne team ele kumvela, because for me iChippa United already ile kumvela, already le ku relegation, so it's not easy mfethu u team njenge Pirates uplana against team fucked up njenge Chippa, you understand. So into esishayile ilokho nje ukuthi is like kudlala iBarcelona idlala no Jomosoni, uzoplana ini, you understand. Yeah, so besidlala no Gwajoy Fele mfethu, lento hayi into eshayileyo mngani wami ukuthi yeah. Okay, so ukuphazamisa mfethu, ngicela unginikeze man of the match today. If you were given an authority to choose man of the match, ungayinika bani? Mfethu uyabona, when it come to endaweni zama man of the match mfethu is something very very difficult ukuthi uchoose, you understand. Yes, uMaster Chef ugcine bamkhipha, kodwa for me uhambe ephekile umjidi and ushiye kunuka. Yeah, bamsubstitutile yena kodwa uphekile mfethu, ubakhukile. Ukukile umjida mfethu, ukukile umjida. Engicabanga ukuthi nje amagoli angene ngoba vele bese kuvuthiwe. You understand? Mina bengizoyinikeza yena uMaster Chef mfethu. Yeah. Mr Beekeeper, ngicela sivale mfethu, mawubhekile ePolokwane next week kuzoyenzakalani calling knockout final? No, ePolokwane mfethu isikhathi sa December mfethu, ikhathi zamabonus, ikhathi zo Black Friday, siphethe konke siyahlangahlanganisa. I-Black Friday mfethu bazoyithola bephinde bazokuma ibonus esiyoba bonasa la, and bayazi vele bayasikweleta. Ikhona impi mfethu esingayiqedanga nabo le marumo, so imarumo so iPapa wawa. Asivale mfethu, asivale marumo bathi bazokupapa wawa, akusho mina kusho Mr Beekeeper. Bafethu, danko.